samba Hey, where's Bush and Pogama?
Yomtole mahlabathi Wena bafana bakithi ikomise mahlabathini ayibona Awundaba zabantu uma ngibona umuntu wakho khumbula umuntu wami eGamundoni ekhaya kithi kusempangeni ngikhulelo Lundi iyona ke intokazi enikena izihamba no DSD ithi ndaba ikude zingithela udali wami ngaphinda hamba nenkosi emagcokama uyangishela uyangikhomela ngase ngihamba noSaliwa ihela wina magumeti uma ngabala bafowethu kungase kuseni kodwa nje muzizwe limnandi lo muntu wesifazane kuseyimi spice so maskandi kanti uGqizile noSaliwa baphuma ngaphansi kweNdoni Music Production and Event bakhishwa yiyo lentokazi phambi kwenu ngiyanithanda ke niyeza siyabonga kumbuso wamaciko ake ngithi darling ngicela ungiposte nguposte darling Asamba teacher bonake Ganti no man posti
bend down.